Ngingumfana futhi Comfort Mthetho. Nokuhlala lapha kusiyona into engithokozisayo. Nekati lilele eziko singakwehlela noma makaphathekile. Namatorha awadlile konke akukuhle. Sengithathile le beke ngaseThekwini. Nginika amatoho. Kanjani mfana futhi umama egula uzonakekela ubani? Ubani ozomnakekela mfana futhi ngimncane. Akakwazi ngisho ukunyakaza mina ngizombamba ngoba emngaka nje uma mina ngimncane kanje ngizokwenza njani? Cela mfana futhi cela ungangishiyi. Ithi ngahamba idla udaka. Kazi ngizowagobaphi amadlangala namuhla. Ngiyathembisa zokwenza okufanele. Manje mina mfana futhi uzongishiya nobani ngibona umama uyagula. Uzophila umama ungakhathazeki. Futhi ngeke ngikwazi ukusala ngedwa. Ngiyakuthembisa umama uzophila. Ngithembisa uzobuya. Mama, sengiyahamba. Yabuya mama sekuphela futhi. Ukujama komqondo kuyinto ebuhlungu. Lapho ungazi noma uzothatha ini uhlanganise nani. Njengoba usujamile nje nakimi, impela ngifikile eThekwini. Kodwa mengibheka zime emthumeni. Yayiyinhle intokazi. Wamuhle phuma langa sikothe. Ubuhle obungaka angikaze ngakucabanga eThekwini. And then? Bengaqondile ukuthusa sisi, angizilisele. Bengicela ungisiza. Ngikusiza ngani? Kade nginenkinga manje, bengicela mhlawumbe ungilekelele nje ngento encane sisi. Ngikusiza ngani? Manje ngiqhamukale ehlanzeni. Eh, yazi anginaso isikhathi, ngiyala ngalapha. Oh, ngiyabonga sisi. Tell me. Ubani wena? Oh, mina. Oh, hayi, ngumfana futhi Comfort Mthetho. Yebo. Oh, ngu-Rose mina. Oh, yebo. So tell me, ubekwa yini la? Oh, hayi, mina sis Rose, ngidabuka le ehlanzeni. Empeleni okungilethela amatoho ngesimo sokugulelwa uma. Yebo, ayakaphilile impela. Kahle kahle wena sis Rose, mina ngumuntu owenza i-business management. Yebo. Business management. Yebo. Hayi, shuthi ngeke. Yazi ngilethelwe inkosi. So, you trying to tell me ukuthi njengoba kade ufunda une diploma or awukakaqedi noma kwenzakalani? Hayi, ikhona impela, i-diploma ikhona. Oh well. Yazi ngathi ngizokudinga, ngathi uzoba i-asset. Listen, ekhaya sine company, ne? So manje sinama problems. So bengimdinga umuntu one diploma njengeyakho. Oh, yebo. So consider yourself hired. Yebo sis. Good. So manje uzimisele ngokwenza njani? Uyapi? Ngenze njani? Cha, wena sisi, bekade nje nginenkinga nencane ongabi nayo indawo yokulala. Manje anganoma mhlawumbe ingakhona mhlawumbe indlela engasizakala ngayo. I think ngingaba neplan yalokho. Oh, Okay. yebo. Sharp. Ngiyabonga sis Rose. Yebo. Oh hey. Ingebhe imi ngenhla manje. Angazi lapha engiyakhona ngizofica bani wakabani, angithathe kanjani futhi angamukele kanjani. Nawe le ntokazi engihamba nayo, uSis Rose, unethemba engingamazi ukuthi ulithatha phi futhi ngilani. Kungabe uthembe zona lezi ziqe engikhuluma ngazo? So business kwanzima ngoba mina ngino standard 6, angena amanzi endlini. Ubaba, Angimazi, umbuza kumina. Manje ubele la umngane Ngeke wena. Baba. Ufike kanjani la ekhaya? Rose. Dubula le nja, baba, ngeke. Ufike namba. Uthini wakude nalo? Dubula le nja, baba. Baba, Yini wena emagcekeni omapholo? Wena ikwami. Suka. Sesuka. Chaza yonke into, mapholo. Rose. Sesuka. Suka. Dubula, baba, le nto, dubula. Usikhotheni lwakuphi? Yini wena le? Usikhotheni lwakuphi lo? Rose. Yonke into baba ngiyaxolisa. Makhona omuhle. Bengayona inhloso yami baba ukuthi kuvele kanjena lena. He, ngakutshela baba ngathini? Ngeke ukwazi ukuthula wena. Baba, umfana ubefunda one of ama universities la eThekwini, efunda ngebhasari futhi ehlala khona esikoleni. But now uqedile, uhambe efuna umsebenzi. Into eyenzekile, ngithe mangibuye wangicela ulift, wasecela ukuthi ucela ukulala la ekhaya just one day baba. One day. Wasubona ukuthi wena isehotela la emzini wami. Mapholoba, lo mfana lo une-diploma kwi-business management. Mina ngicabanga ukuthi baba singamsebenzisa kwibhizinisi lala ekhaya. Ngicabanga lo hobo lo engasiza leli business la ekhaya. Mapholoba, ngicela simnike i-chance. Ngicela simnike ithuba baba ayiprove. Ndodakazi, Baba, angithi uyazi ukuthi sisebenza kanjani la ekhaya. Kuneyimfihlo la ekhaya engafanele sese. Maphili! Lo mfana uzohlala ekhaya. Kanti wena Rose ufuna umgade lo mfana kuyo yonke into ayenzayo. Siyezwa? Yebo baba. Ngiyabonga Mapholoba. Ngeke ngize ngikuphoxe. Lalela, I've good news. Oh. Baba phela uvumile ukuthi ungahlala la ekhaya. Oh sister ngiyabonga sister. Oh ngiyabonga. So nje uzofuna ukuthi ungenzele izinto ezisimple. Oh. Ukhululeke ne? Eh. And then Amantongomane sister. Amantongomane. No, bengisazofaka i-yogurt la. This is muesli. Anyways, kunama conditions kumele uwalandele ne? Okay. Awuthinti into ongahlangene nayo, awuyithinti into ongafanele uyithinte, sezwa? Oh, hawu ubala lo sister. Ubala. Amantongomane sister. Enjoy. Oh. Ukusebenza yikho kumchithisa isithukuthezi kanti nokuhlala lapha nje akukho enyongweni yami. Umuntu angaze aphenduke isigqila lapha. Lalela oh, lalela. Ngiyazi ukuthi kade sagcinana ukukhuluma. Yabona ke this time oh yonke into yami ihamba kahle. Lalela kunomfana oh engifike naye la ekhaya. Yabona lona ke ngihamba naye oh wami. Hayi oh ngalokhu ngitshela ngama affairs amadala. Ngiyazi ukuthi benginebhadi kuma relationships but yabona lona oh oh ngike ngiyambona enza ingadi ama muscles akhe. Ngiyambona ukuthi uyi hard worker lo. Ngikhuza naye Ozli. Hayi wami lo. Hayi hayi. Lalela oh awubamba kancane. Ya? Oh, sis Rose, bengicela ungiboleke ucingo ngifisa ukushayela ekhaya. Oh. Udadewethu. Yes, Lee. Lalela oh sazosenza isikhathi. Sazokhuluma la ngisabhizi manje. Still going through ama documents ala ekhaya. Okay, sharp. Slow. Mama B, wenzani? Awuboni nendlela yakho ukuthi yenzani la? Mama B wenzeni? Bana, Uyabona nale nje yakho nisazobona. Ayisuka. Uyabona. Bana, bana, hey, don't, bana, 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 buka mina. Bana, no. Bana, hey, bana, don't do. Bana, you mean Rose? You mean, bana, no. Bana, bana. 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 Yini? Kanjani? Yini? Shh, calm down, calm down. Focus. Kwenze njani? Funa ukuhamba. Nje ngibone ngale ekhishini. Funa ukuhamba. Uma akangifuni. Okay. Ini, okay. Ngizokwenza plan ne. Okay, yazini, focus. Into engizoyenza ngizokhuluma nobaba. Ngizohamba nawe yeso. Sihamba nami Rose. Sihamba nawe. Sihamba nami. Awungibekele nayo iringi lapha. Yes baby. Lo mfana lo ka Rose hayi angimthandisisi nje angimqondi. Usenzeni umfana wabantu? Uyaphapha lo mfana. Akayazi indawo yakhe ujomba ulayini. Yazi ke mina ngisola wena kuyo yonke loo nto. Ngibona wena ngathi uwena onehaba nje. Lo mfana uyazi ukuthi sathini kuye. Kufanele aqale phi agcine phi ngemiyalelo yala ekhaya uyakwazi lokho. Hayi wena mapholoba ngiyakubona nje uhuqa kudala ubuthongo kanti awazi. Uyazi lo mfana useyazazi imfihlo zala ekhaya. Yini nje? Lalela-ke baba. Lo mfana lo ngimbhadame ngalawa wami omabili laphaya ekhabetheni lemfihlo. And akagcinanga ngokubona kuphela. Ngimzwe ngalawa wami womabili ethi la ekhaya sithwele. Nesiqiniseko sonto esho. Njengoba ngisho nje. Komele ngikhulume noRose. Nakho-ke. Lo mfana uyayilethela ekhaya ezokudinga. URose. URose. URose uRose ukwenzani ngoba phela uyazi nawe ukuthi lento fanele yenzeke. Kufukulwa kufukulwa kufukulwana. Lalela, lalela wena. Kufukulwana. Lalela ngikhuluma nawe nje. Bangithethisa manje ngikhuluma nawe. Ungayicabanga nokuyicabanga lento oyikhulumayo manje. Kulungile ngiyezwa. Kodwa ke kona kuzofanele uyicabange ngoba kuzofanele yenzekile. Iyakungithethisa futhi. le nto. Hayi kuzofanele uyicabangisise ke baba kuze yenzeke. Ngoba yona idinga ukuthi yenzekile. Ya, hey, nenzani la? Nganibamba nenzani la? Hey, kahle. Manyala mani la ulwenzani? Hlangana. Manyala mani la Hlangana, ulwenzani? lalela. Zwakala namadoda la emzini Umuzi wami. kababa. Manyala mani. This is my father's Wena funa usukalela usuka khona yona ndawo uzela ekhaya. Yona ndawo uzoyenza le. Manyala mani la ulwenzani? Uzolala namadoda la ekhaya. Hlangana kuwena. Manyala mani la ulwenzani? Hlangana. Hey, wenzobi, Nzobi. Baba, Baba, manyala mani la wenziwa lezi ngane la ekhaya. Manyala mani la wenziwa lo mfana no Rose. Wena mfana ukwenzani ekhaya? Eh, Kwenzani? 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 Khiphe nje lezinto zakho zamabhizinisi ungabe usangibandakanya Six. njengoba kunemali. Six. Waye cishe ngawaphupha nje ngibhekile. Please, please, mfethu. No. Mfethu. Sikhuluma nani madoda amakhulu? Sikhuluma nani bosigonyela madoda amnyama? Mina ahlala ehlathini. Ishingishane somoya siyakhuluma. Oh, ah, madoda amakhulu. Madoda amakhulu. Khulumani sizwe. Khulumani nisho ukuthi sekushoda bani manje? Kushoda bangaki manje? Ngizobaginqa. Ngizobaginqa. Sikhuleka kimi makhosana. Sitholele imali. Sifuna imali manje, sifuna ama-thousand. Sifuna ama-million. Siyacela amakhosi amakhulu. Siyacela ishingishane zomoya. Siyacela iy'lwane zasendle. Makhosi ey'hlahla. Siyacela makhosi anomoya. Siyacela ishingishane zomoya. Siyanimemeza phansi kolwandle. Sukume nemali. Samakhulu ishintsha zomoya siyanicela makhosi olwandle. Yey! Siyacela nkulunkulu silethele imali siyacela nisho ukuthi nifuna bani manje. Nisho ukuthi nifuna bani manje somginqa. Nisho ukuthi nifuna somhambisa. Samakhulu ishintsha zomoya. Yey! Siyacela nkulunkulu imali silethele imali makhosi olwandle siyacela. Yey! Ndosho ukuthi nifuna sihambise bani manje emhlabeni somhambisa. Sifuna imali, sifuna amamiliyoni makhosi amakhulu. Siyacela. Ah, abafana abadala, abafana abadala. Siyacela. Sicela imali manje, siyacela, sicela imali manje. Siyacela, sicela imali manje, sicela amadala, sicela amamiliyoni. Yeah! Nemngani wami Hayi, ngiyakuzwa mngani wami. Hayi, izinto ayihambi kahle, ibhizinisi alihambi kahle nhlobo mngani wami. Uyabona nje, hayi, ayikho nje into engizoyenza mngani wami. Hayi, kunjengoba ngisho nje mngani wami, sengisithathile nje isinqumo, angisajiki. Ngifuna nje ukuthi kuthi kusa, ngifuna ukuqala ngalo lona leli qanda likaMapholoba. Ikhanda lakhe selisilapha emhumeni nalo mfana wakhe. Ngibadinga bengasekho nje, kade ngangifuna ukuyibulala le ngane kaMapholoba. Yebo. Hawu, singadlala ingane phela, ngizokujuqa. Awu, ngibafuna befile sisale ngokuphumula noMapholoba. Ngibafuna bengasekho nje, kuthi kusa njalo namhlanje elamanqamu. Unamandla wena. Ngisuka nje le no 16 rand nje for. 16 rand. 16 rand. Hey. Ngabona ukuthi yabona ke la soba khona inkingana. Amatane ngathola ulift ngahaya. All right. Iyodwa ke ke inkinga. Angani umwankela uzofisa ukuthi ngikhokhe noma kanjani, angithi uyabona. Ayibe ngithi ngiyavelela ewindini, wathi umalume, hayi mshana wami, khululeka. For free. For free. Angena lesitolo la ngamatane ngabamba isnowball nobisi. Awukahle yini snowball? Oh, snow lokhu coconut lokho okubovu. Lokho. Ah. Awungeke mina ngidle leyo nto, awuthi hayi ngeke. Hayi lutho wena, lalela. Uyabona le emakhaya ehlanzeni kune snowball. Nobisi uhambe emgwaqeni. Hayi, uyishama uqedile. Ya, ngiyagigitheka la, niyasineka. Uhlanganaphi? Ngiyagiglalela. Isemzini wami la. Hayi, Lalela. muzi kaMalo. Ingabe ungambulala nonyoka ile ngqondo yakho. Ngizokubulala kwayiwena. Uzakwenza. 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 Ukushaba kanje. Ukushaba. Baba. Baba ngeke, baba ngisakwazi ukuhlala ekhaya baba. Angikho safe. Baba, can you believe it? Umabhe ungitshela ukuthi uyena wabulala uma. Baba, don't tell me ukuthi ngi-understand, ayikho into engizoyi-understand. Baba, ucishe wangibulala bengiphathela ubhuyi. Ngeke baba, ngiyahamba, ngicela ukuthi iplane. Angeke sishintshe lesimo. Baba, duze. This is too safe. Yazi isithando sami. Cishe wangibulala umabhe. Ngibonile. Kumele sihambe. Kumele sihambe. Ubaba uzowenza iplan. Kumele sihambe. Ukephi yena? Ubhekile ukuthi ungakuphi? Hawu baba, wanothando kangaka baby, uphezu kwani? B, no B, no B. Iyatotosa nje. Ngikhumbule insuku zethu nesithando sami. Woza phela soyithamula insuku zethu zakudala. Yes. Oh. Why you take how many sugars? 2. That's okay. Asha. Ngisawubheka ingane ngale. Be safe. Okay. Ukuphuma ekhaya uyofuna amatoho kuyinto epha ithemba noma ngubani osebaleni. Yewubuya baba, ngiyabuya ngiyalambatha angiphethe lutho. Engibuya nakho nje intombi. Phindile ngizombhekelwa ngubani? Umama yena seniyongixolela. Oh, nakufana futhi. Njani bhuti wami? Awungisakwazi. Hayibo, hayibo sisi, Hayibo, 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 hayibo. Amabhuluku agqoka umzimba baba, hayibo nangu. Ubani lo manje? Uba Wena ubani? Baba futhi. Mama. Hayibo sisi. Wawuphondo nje endlini wazothi uhlala phansi. Ngihlale njengoba kunje la. Hayibo uhlala phansi. Ngoba uthathwe phela lo. Mama. Yimina lo. Ngasho ukuthi ngengidliwe intaba zethiko. Konke bekukuhlupha sekuzophela ngiyaqinisekisa. Sisi we. Wakubona phi ukukhona uphethe kanje? Sisi we, ukhona ukuhlala la. La. Ekhanda ulibambe kanje. Yeyeni bantu nawa ama-slay queen aseThekwini. Usheshe futhi uhambe utotola. Yini manje? Akushesheke. Mame shana. Oh mbona phi umuntu oshisa itshe hleli phansi? Sisi izitsha ziwashwa kanje. Omfana futhi behambe beqonywa. Owaze ithathwe phi yona lento? Ushiya namanzi kuwavulile. Sithando sami. Ithi nje Ey! Cha sithando sami bengithi asike sithi phela ukushaya umoya. Yabona nje. Shaya umoya kuphi? Ngiphumela ngaphandle kini lokho ngibona izinkomo, ngibona izimbuzi. Iyona adventure le, iyona impilo manje le ngideserve mina. Uyazi impilo kade ngiphile ekhaya. Uyakwazi ekhaya ukuthi kuphilwa kanjani. Angideserve lento. And besides yabo lo sisi wakho, anganoma uyakhohlwa yena ukuthi ngubani mina. Ngenza igeli lakhe. Ayikho into angafuni ukuthi ngiyenze la ejaridini lakini. La ngikhaya manje. Ngibuyela ekhaya. Rose. Rose. Yini? Rose, cha wehlisa umoya. Ngehlisa umoya kanjani? Cha sikhulume. Yini esoyikhuluma? Rose ngiyakuthanda ngenhliziyo yami yonke. Anginendaba naleyo nto. Le nto yenzeka lana pho. Njengoba usisi wakhe engenza isilebi sala. Phindile ngizokhuluma nawe Phindile. Yazini, even nemoto yami ngidayise imoto. Rose, Rose ngiyacela. Ngiyacela Rose ngizokhuluma. Oh, thatha. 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 Khona futhi. Hayibo. Uwe lo baba. Linda. Sawubona sisi. Yebo. Unjani? Linda, uRose. Baba, usaphila? Ngiyaphila, wageza mfowethu. Yini manje kwenzakalani ngawo kanje? Baba, ufuna ungithela ngenyembezi nje. Kwenze njani? Hey. Bafo kuyabheda. Yini ebheda ukhuluma baba? Izinto ayihlangani bafo. Kwenze njani? Matoha awekho kuluma ngala. Yini? Kwenze. Awukho mhlawumbe engakusiza ngakho baba. Sengaba noma yini nje bafo. Uyabona nje. Sengaba noma yini. Imali baba. Akusho. Hayi impela injalo. Hey baba. Kunomama la ukaMadonsela ngale. Usamkhumbula? Umama lo wangale kwentaba. Oh. Yeah. Awumbone baba, mhlambe inkinga zakho zingaphela ngakusiza. Awubambe ayibamba baba. Phela mina ngakhula nawe ukuthi sasindawo esikoleni. Awubambe. Awumbone lo mama mhlambe angakusiza. Sobulani. Uphile baba. Kodwa umbone ngempela ubaba. Khona akusiza. Zayenza lento enisiyenzayo? Yebo. Ngifuna nenze ngale ndlela engizosho ngayo. Angifuni maphutha-ke la, angifuni umuntu ozobuya kumina azosho enye into. Nenze lento engiseyenzeni. Sibindi uyabulala, Sibindi uyaphilisa. Nawu umhlatshelo wenu, nina bomehle esiphundu, nifake imali. Nawu. Hayibo. Rose. Rose. Bana. Rose. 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 Nathi imali Rose. Neyimali. Neyimali Rose. Neyimali Rose. Neyimali. Neyimali. Nawumhlabelo wenu nabomehlo siphundu. Faka imali. Nawumhlatshelo wenu nabomehlo siphundu. Faka imali. Nawumhlatshelo wenu nabomehlo siphundu. Faka imali. Nawumhlatshelo wenu nina bomehlo siphundu. Faka imali. Nawumhlatshelo wenu nina bomehlo Rose. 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 Rose yanti imali. Bana. Rose yanti imali. Rose. Umhlatshelo Rose yanti imali. Nawumcebo. Iyanda Rose. Umhlatshelo. Umhlatshelo Rose. Sihluphe sihlupheke kuphelile manje. Eh. Nakho Rose. Nakho Rose. Hayi bo makhelwane uzwithi ubuyile lo mfana wala kaMaphumulo. Muphi yena umfana futhi? Yebo. Lo kuthiwa ubeyosebenzisa ewafika wahlala eThekwini osenemali eningi. Hayi bo njengebuyile nje kuthiwa uzoyisa ngisho nezingane zenu le phesheya. Yena umfana futhi lo. Yebo. Hayi phela singayinaki into eziningi makhelwane umuntu ukuxwevila sowufundisa. Uzokwenza imanga uma usazowakha iphihli. Uyithatha phela le mali engaka. Awu ubuye nanentombi ke. Ngiyayizwa ke ntombi lethi umuntu uxwevile ongakwazi kwenza lutho. Yebo ntombi. Fika ngifika ungiphekela itiye. Hawu ngabusalinaka solifundisa nami ngafundela emzini. Umakoti makhelwane ayisijabulele leyo mfundo. Hayi ngizomletha umntanami ngoba imfundo ibalulekile ivila lakhe asinandaba nalalizile kuthini. Okay makhelwane. Yebo uhambe kahle ntombi. Okay. Nomhlatshelo wenu ninabo mehle esiphuthu. Faka imali. Nomhlatshelo wenu ninabo mehle esiphuthu. Faka imali. Nomhlatshelo wenu ninabo mehle esiphuthu. Faka imali. Faka imali Rose. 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 Ngiyachichima Rose. Rose. Buka Rose. Rose. Siphuma ehluphekeni. Impilo le Rose. Yabona lo umcebo waphakade. Asiphindele emuva bakithi. Umcebo wethu. Siyadlondlobala manje. Yes. Okay. Hold on, hold on. Sobuyela kwena. Yes, hello? What? Mercedes Benz. Baby. Yes? Mercedes is coming. You lie. Two doors. Baby, mina nawe. For me and you, baby. Lalela sithanda sami. Yeah. Ngabona ngifuna ukutshela ukuthi from now on angisoli ukuthi ngathatha isinqumo sokushiya ekhaya. Yes. Angisoli ukuthi ngasacrifice yonke life yasekhaya yabona manje uzoba uking ngibe uqueen. Uri kanjani? Wena. Owami wena. Ma baby. Yonke lento yethu. Yazi angikholwa. Yeah. 8 sivumelane ngo-8. It's 8:05, anikho la. I paid. Ngikhokhile la, ngikhokhile. Akupendiwe la. No, listen. I'm cancelling the deal. The deal is off. It's off. Thathana leyo mali angisayifuni. Ayibo. Ngokusifuza nje lo. Uzala nendini. Rose. Manyela mandawo. Futhi zonke lezi ngane edukayo la emphakathini wena. Wena kade ngikuthatha. Khathele wena yazi. Namhlanje wena umhlatshelo. Hlezi kubekezele nawe. Hey! Yewe! Wozana. Hey! Wozana. Ngiyaqonda. Ningangavumelana nami kulokhu, kodwa izinqumo esizithathayo singabantu kuzinqumo esuke zizosiza thina ngaleso sikhathi nasebubhini esuke sibhekene nabo. Yebo sinzima, sijule kakhulu, kodwa lokhu bekufanele ngikwenze sithandwa sami. Rose, ngiyabonga ukungeseka, ngiyabonga amandla ongiphe wona. Ngizalelwe yinja endlini. Kangiqondi uPhindile ngizombhekelwa ngubani. Wozani sihambe sohlasela. Yikho asingeneni pha. Sikhathele. Sikhathele. Aphume hey.